kodwa balengane Who's with you, child? uyathanda abantwana mama Mother, uthi uNkulunkulu angiphilisele God ngane says I must deliver the child. ngoba lengane kunomoya ehamba nawo Spirit with her or engekho right ozohamba uyikhiphe esikoleni Don't you get her to bang the school? Yebo, isikole ukwezehlala ngayo esikoleni. thank you Gaba, uyaqala ukungibona it's the first time to see the prophet. uyaqala ukukhuluma I nami was speaking for the first time with the prophet. awuqali Yebo, nami nganginenkinga njengasizala ke kuwe eGoli. oh wena You yourself, ngiyabonga ngoba uyikhulumela wena thank you, you are testifying. lento isibamba ingane yakho manje Yebo. Inherited That's by your child. Can you kahle hear ngoba that? nawe ubufakazi Very uyabo well. uthi You are a umama testimony. wenze You witness. egoli Came to Joburg enenkinga yena with a problem herself. akaqala ukungibona Not the first time to see the manje le prophet. nkinga The yakhe problem of her isisenganeni yakhe now is inherited by the child. le ngane yakhe The child, ngizoyiphilisa I'm namhlanje going to deliver the child. ngikisa Yoluleke. ake ngiye kuyo ke le ngane Let me approach the child now. kunento wena mama le ngane abayihambisa nayo Sweet something. okufuna ukuthi ngidile ngayo Let us namhlanje must be delivered today. ebese uyabonga Then you're going to tell the prophet. buyisa intambo yami lapha The strip of a prophet, please. awuthi ngisize le ngane Let me help the child. woza ngapha ngibopha yonke le moya I'm binding the spirits ekule ntombazane upon the lady there. wena ntambo You strap. mawungabi It ntambo mustn't be the ordinary Faka strip. intambo. You put it on her waist. la lapha ke Listen. something Hard. le ngane khona into ekhona number 2 Something infiltrated. khona into ekhona khona umuntu ongasekho kuyo a futhi deceased person wakubo futhi from her home, her family. uba wena Who are you? Good. Grandfather. What's wrong with you? aha Angshi. Umkhulu. nifunane mkhulu kuye What do you want, grandfather? Umkhulu. Ufuna zaphi? Umkhulu ufuna zaphi? yezwa ke Can you hear that? umuntu manje ongasekho It's a deceased person from that one. hey family. hey ngiyageza ngiyahlambulula I'm washing you. I'm Yes, cleansing sir. you. I'm washing you. I'm cleansing you. yonke moya yishe All the spirits must get bent. phakama mkhulu Rise up. Phakama. Rise up now, grandfather. mkhulu ufuna seni nomntwana What do you want her to do? ufuna seni What do you want her to do? ufuna seni What do you want her to do? eh ayephi ayephi ayothwasa Go for initiation. okay imake Oh, mama Mother, umoya the spirit. khona umoya obukhona la There was evil Ake spirit. ngizwile ngisho. Spirit. ngithi unemoya you khona had umoya o-wrong Spirit ongalunganga, evil one. ushile njengamanje lo Now moya it is bent. le ngane mama The inedlozi child, she's possessed. but angifuni by mina ancestor. iyotwasa I don't want her to go for Uyangizwa, initiation. isasencane. With divination Yeah. training, it's impossible for her. ngizoyijika le ngane I'll transform this thing. ngiyicelele I'm gonna ukuthi on her noma behalf, noma sacrifice. isebenza ngabantu Yeah. ayisebenzisa amanzi Let her neyiwasho use water. ingahambi kuyothwasa must not go for divination ngikisa ngikisa training. You relate. ngikisa You relate. ngikisa You relate. wena abavala into zakho Oh, they lock your matters.
ngiyayivula I'm namhlanje releasing them today. la usuka khona ekhaya Come from home. ngithumela umlilo I said, fire njengamanje there. phakamisa izandla Raise up your hands. khuluma wathi uyasha umlilo Uyasha umlilo. The flame is burning. ziyasha izitha Bayasha abathakathi. Enemies are burning. Ziyasha izitha. Enemies are Bayasha burning. abathakathi. Wishes are burning. ziyasha izitha Enemies are burning. Bayasha abathakathi. Wishes are burning. kahle-ke buyisa ikhandlela eliyelo lapha Elkanda, please. Spa. mkhulu Grandfather olapha kuyena lo mntwana possessed her. ngicela lo mntwana umlinde aqede isikole Let her complete Asebenze schooling. ngamanzi. Let her Asebenze work for water. ngamanzi. Let her be a faith healer through angayeki water. angayi Not to. ngizocela mkhulu ukuthi ugezeke kuphekwa lo I want you mntwana to be washed and cleansed upon umuphi her. inhlanhla lethi ikhandlela Oh. Yellow stick candle, Is that- please. baba la mntanami Hold it, my child. ngicela ukuthi angabi ukufa kungabi ukufa Not death. mkhulu ngiyakhanyisela phekwa lo mntwana Burning this stick candle upon this one's ngicela life. umlinde umphilise lo Please work for mntwana her. Deliver her now. phila mkhulu Let her- akasebenze ngamanzi let her ngizombusela work. amanzi I'm gonna ngizombusela I'm amanzi gonna bless water for her. ya uthini-ke mkhulu What are you saying, grandfather? ngithi mina mkhulu lo mntwana usemncane She's still ngicela young. angayi entwaseni Let me not go for ngicela ukuthi initiation. wena You yourself. ngimsebenze mina Let me ngimthwasise attend to her, to train her, ngimnikeze amanzi to, give her ngimnikeze support iwasho as a faith healer. Uthini mkhulu? What are you saying? What is uthini mkhulu angayi kothwasa mkhulu mustn't go for divination training. angayi ngithi mina angayi mkhulu Mustn't go. ngicela asebenze I ngamanzi want her to be a faith ngicela healer. asebenze I want her ngamanzi to be a faith healer. ngicela asebenze ngamanzi Let her mkhulu work- usasemncane when she's still young. ngingumprofethi mkhulu I'm a prophet, grandfather. khuluma mkhulu Speak now. ngiyakuncenga mkhulu I'm begging you, grandfather. ngicela umlinde usasemncane mkhulu She's still asebenze ngeyiwasho Let her work as a faith healer through water. uthini mkhulu What is your response, grandfather? uthini mkhulu kuye What are you saying to her? uthini mkhulu kuye What are you saying to her? lo mntwana usasemncane mkhulu angamoshakala entwaseni She can't make it there. khuluma mkhulu Speak now, grandfather. ya uthini-ke mkhulu What are you saying, grandfather? mkhulu khuluma mkhulu Speak now, grandfather. ngikisa Yolele. imisebenzi yabonakala imisebenzi yabonakala awushaya izandla phezulu awuyezwa awushaya izandla
Angithi nifuna ukubusiseka. Mntanami, Do you want to be blessed? liphi ikhandlela lakho? Where is your stick candle? Mama, Man, umhambisile kubantu. did you consult? Umhambisile kubantu. Did you Yeah. consult? Abamsizanga. No Yeah. assistance. Akasizakala. Uhlala No kuphi? assistance. Where ngihlala do you stay? esilutshani Esilutshana. yebo Umhambisile kubantu. yebo Consulted. Akasizakala. bengakasiza No Leli assistance. khandlela ke uzolikhanyisa for 7 days. Eninzo zisikhombisa. After 7 days. Masedlule zona. Kunento amaphupho. Some dreams. yebo Khona amathonga wakhe Ancestors of her. azokhuluma kuyena. They will speak Amen. to her through her. Uzofunda, Learn. uzoqhubeka kodwa kube Carry umntwana on to be a child. ozokwenza imangaliso. amen Do miracles as a faith healer. Namhlanje Today. ngithi namhlanje I ngiyakubusisa. say today I'm blessing. Yambona balengane Who's with the child here? le. Nawe With you? wena usuka pho na mama. Where to come from, lady? sokahlazakazi Usumhambisele kubantu. yebo Did you consult? Abantu bayahluleka. They yebo failed to deliver the child. Uyaqala ukungibona. It's the first time to see ngiyaqala the prophet. ukuzala Uyaqala ukuza la. yebo First time. Awulokhu awusukumisele umntwana. Bose ngapha lengane yakhe. Bring the child to the prophet. Bose ngapha. Let her go to the prophet. siyapha Niyasha. You're burning. siyasha Niyasha. You're burning. Hey, Ishani. Burn. sihamba Nisozani la. What are you coming to do then? Nisozani. What are you coming to do? Nisozani. What are you coming to do? Nithunya ubani? Who sent you? Uyamazi? ngiyamazi baba kamafika Uyamazi? Do you know her? Angithi ngifuna ukuthi ubone ukuthi I ngumprofeti. want to prove that I'm a bona fide prophet. Ngifuna abantu abathi siyangabaza. Say, we have. Oh, hesitating. Ngifuna ukuthi uzwe ukuthi uloyi wakhe lengane. Where is she getting Hey! fish from? Nisokazani la? What are you coming to do here? Nisokazani? What are you coming to do? Kuthiwa betheni? Wow. Nisokazani kuye? What are you Nisokazani la? coming to do here? Wenzani? Wenzani? Mama, Ma, yebo lo muntu oloya lengane angithi uyayizwa ingelosi yami the angel of ibiza the ngegama. prophet. Uyamazi? mentioning the prophet. Do you know yebo the person? ngiyamazi ngiyamazi Uphi? Where is he? usekhaya Ungwakabani? What's her name? wamakubani Umazi kanti uyini nawe? What relationship? Uyini ekhaya? What relationship? umfabo kamkhwenyana wami uphiwa inkosi igama lakhe Angithi ngikhulume naye. Hey, hey, niyasha. Yakushisa. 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 Phumani la. Get out. Phumani la. Phumani. Get out. Yes. Yes. Habani. Go. Habani. Yes. Imsebenzi yabonakala. Awu imsebenzi. Awu imsebenzi yabonakala.
Stop now. Please, awubhale igama lengane phansi. Write the name of a child down. Mama, ubani igama lengane? What is the name of this child, mother? Phansi, bhale phansi. Write it down. Lo mntwana mama kusamele ngimkhulekise kakhulu I yangisho. should pray too much for her. Uma ngisuka la kusamele From ngimkhulekise here, I kakhulu. should pray too much for her. Khona into engabe ngiyayikhuluma There's ngeke something ngisho. I'm about to mention, but I can't Ngoba disclose angifuna it. I ukuqabanisa. don't want to cause conflicts. Hamba ulifake lapha. Fake lapha ngasempengeni yami Put le it yaya. there by my basket. Lena engizokwenza kuyona ama one on one. Basket, one-on-one Ma'am. consultations. Lo mntwana ngizofuna umtholele intambo I yesu. want you to get a strip for Uthole her. intambo, uthole Strip iwasho for zami her, yangisho. products of the prophet. After uma ngithatha ama one on one uzoza kimi naye. Ngifuna Take the child to the ukumsebenza kakhulu. prophet. I want to attend to her too much. God bless you. Hamba naye phansi. For Abantwana, God Nkosi seated, kubusise. my child, God bless you. Igama lami ngusini mawasithole. Ngizocela ukubonga ukuthi ngathi ngibuye enkonzweni yasolwandle. Ngavele ngabizwa emsebenzini lakade ngitoha khona kwathiwa nje ngizosayina i-contract ye-permanent. Angangenza interview, angangenza lutho. Kwamangala wonke umuntu. Wonke umuntu wamangala. Bonke bamangala bathi wena uthole kanjani bafuna ukulwa bodwa impela ukuthi nathi besiyifuna le post kwaba ukuthi nje sengingenile vele ngathathwa nje kanjalo permanent. Manje uphethe imali. Manje ngiphethe imali ngizobonga kakhulu engilezweni yasemabeni. Awusibalele imali. ha re bale tšhelete ena mona Nawe ngizobale yakho wani. le nna ke tlo bala ya gago ka leno la matsatsi Asibale emalini le. ha re baleng Hayi ngathi nisho kancane nje. le buela fatshe Shelete tseo ke aka. O ska ngisheba hampi monna. Itla mo pokotong. Sasa ngizofaka yakhe ephakethini. ka moso ke tlo kenya ya Nawe gago mo kotsing. uzozobonga le wena o nawe. tlo leboga Akubusise uNkulunkulu. modimo o hlonolo fatshe Amandla mbusise. matla mmusi Umphakamise ayiphezulu. phamisa ya udimo Bezobonga baba imisebenzi o yakho. ne a tlo leboga mesebetsi ya botala Alidunyiswe igama lakho. bitso la gago le tumise Phakamise umvikele. phamise o mo thibele Baba ubonga ntoni yini oyithathile kumprofeti ngitheni? Sanibonani maqhawe. Bengidlulisa ukubonga kakhulu kumprofeti wethu nogatsha kaGesi uTala Gulethu. Kulenyanga edlule ngize ngathatha isiwasho unhlahleningi wathi ubaba umprofeti wonke umuntu akabambe ikhandlela akathenga ikhandlela abuye ahlale phansi ambusisele. Lelo khandlela ngiye endlini ngafike ngalibeka la engiqashe khona ngalokho ngithandaza ngisebenzisa unhlahleningi. Umuholo wami ngalelo leyo nyanga ledlulile ube extra ngo-6,000. Ngaze ngacabanga ukuthi mhlawumbe kule nyanga mhlawumbe bazothi endoda uyakhumbula ukuthi kube nephutha mhlawumbe bazoyidosa cha abayidosa Asayihlobe. shapa matsogo Akubusise uNkulunkulu. modimo o hlonolo fatshe Sanibonani maqhawe kaBaby. Ungaphobelelo lokufuna abadlamini eFront. Ngizobonga ngasinda engozi ngemoto ngo-2022. Imoto yamosheka yaphela kodwa ukusinda. Futhi enye into engizoyibonga namhlanje ngizobonga imoto, ngithenga imoto entsha cash. Ngicela ubaba ukuthi angibuzisele yona. Everman,
izinto ziyenzeka dintho di etseha ngiyabona imoto ziyangena njalo bona dikoloi di kena jwalo uprofethi ubusisa imoto profeta o hlonolofatsa dikoloi ngiyakubiza nawe lapha ekhaya ke o bitsa wena o leng ko gae bosa sizovula ke tla re tlo bula sivule nomsamo wakho re bula altare ya badimo ba gago ukuzinto zakho gore dintho tsa gago di luke njengamanje gane jwale sibonga imoto entsha eboga koloi e ntšha njengoba uyibona nje yaka o e bona tšhile iyaqhebezeka a e bona iyashayina ya shaya udadewethu Awusu- akosisa unkulunkulu udimo hlonolofatsa sengithola imali futhi tshwana le tšhelete gape shelete iteki